Siyabingelela ubaba uDokotela bawesisi bawujabulela umfana omhlanje yakhehla lomlo umzulu amancinci namhlanje sithatha ithuba lokuthi Nedbank House Building 19th floor ekhona of Queen Street and Albert Street ilapho sikhona sithi ake sishude abalapha indabuko bafika ke la ngokuhlohlukana abanye bafaka amafake amanye amajina adabukile kodwa ubesenubona nje ukuthi nje maphena ayidodela ngeke ngiqhilaza kakhulu la ijini idabukile ngiqhilaza idabukile ijini idatshulo yena i-design debo mtoto hayi ukuthi ifake phela iguqaqala idawuda mina ngithi usayela ukuthi igcwele i-t-shirt ayikho into engabizi la yonke iyabisa baba mapena obingelele baba ayi ngibingelela ubabukele emakhaya ubaba uMapena lo wakamete sibongo wakamapena wakagamete ungathi unabo ubushanganyana nje aya ngilona eshangane bathi umuntu bezokushaya uthi ukangithatha sikeshangane cha ngishangane shanga impela hayi uMapena igama babudodana igama lami lelo uthi omunye ubele egoli uthi sashaya nomzwane uthi sengasakhathela neshaya nomzwane ayike ngishaya nomzwane yabona umswani iswazi ayingeke hayi ungaboshwa kwamsha amantombazana hayi ngeke umswani iswazi mususho njalo ungaboshwa uma ngamsha amantombazana iswazi phela intombazana ungayishaya ngisho umuntu yena ngcono umswana neswazi hayi ngcono umswana hayi ngcono umswana yabo bezokukhuthuza e-platform bakukhuthuza ngempela futhi awusizi strong uthi yasizwe losikhathi usiziswa yini impama usushawe ngayo impama osushawe ngayo uyasho la babodeza uthi ngathi bayamkhuthuza uthi ngathi bamkhuthuza lo kodwa sobona naye waqala khona faka isibhaki hayi kodwa hayi ngeke uhambusha amantombazana amaswazi hayi kwasana uboshwele lapho ingakho khona eswazi logwetshwa kabili umshawu gwetshela ukuthi ushaya umntwana wenkosi yena lithona kuqala mina ngitshela kuqala shayi iswazi awumele kuzumile awuvuki liyazi ukuthi kumele kuzumile lekuzoma likushaya kuphele kanjalo okay into alifuna ubuye yazi lento isekenze kaningi uthola ukuthi umuntu ugamede udlamini udlomo bese bekhona into esididisayo yabona sesikade sifaka amapasi lapho siyathatha ngithi ngiyalithatha libhala umpungose ngilishiya athi elamulishiyeleni ngithi bekubhala umpungose kanti ngabe ecela uyibiza kozungu athi hayi manje umpungose zungu hayi manje sibonga phela wena isibapasini kubhala kanjani mkhulu no mina ngwagamete nje baba ngithi epasini kubhalwe kanjani kubhala ugamete bengifuna lokho ke hayi kubhala ugamete musuthi uhlala kagamete ngibuza angihlala isekhaya kagamete hayi ukuthi mina ngwakagamete ngokwamavuso ngwakamadlenge epasini kubhalwe ngwakamngonyama kubhala ugamete ngeze uthi ngathi ngilami sesithatha amapasi ehle bese buyiswa ngilishiye mina lelana elibhalwe uthi hayi lelana ngaso ngafika kukhona la kampungose kwakumele ngithathe liphi kanti hayi la gamete uzofuna manje msholo manje ngibuyele emuva cha phela wena utshela kanti umthwala wena awukwazi ukufunda kanti uhlaza uthi ugamete nje kanti ubusho buphi nami uthi ukhona epasini ugamete nje ngomngonyama 1200 ulungisela abantu umuthi umsebenzi ofuna ukusebenza kodwa hayi ufunayo ongafuni futhi akayeke ngoba phela sikhuluma into eyodwa nje akusho ukuthi uyakuthanda yena le ndlela aphatheka ngayo emphakathini nakubo la izalwa khona nje bengasathi umphatha kahle abakubo mkhulu yabona nje ngizokutshela nje amavoso uthe umavoso yebo ngumavoso manje kuyingishayise novalo ngizothi kithi bese kuyipasi ukuthi ngixele ngonyawo ngiliyeke phela mina utheli ngwele ipasi uthi khona nomunye ngilibonela phela umile kodwa athi mina abone sisibongo hawe bekuyina kakhubani wena usuyachaza uyabona mkhulu ngizoyisho nje lento lento yakho ukuthi uwedwa ekhaya umfana odadweni wo4 baganile that alone it has made uma wakho angazwani nekhehla ikhehla lithi dedela lo mfana usebenza
asebenze phi njengoba eThekwini kunobugebengu omngaka angithi wafika eThekwini umzala wakhe amfundisa security ethi yami ngane yofa wona usucapha ukuthi njoba nomakoti nje angahamba usebenza kugade ebusuku afe akunayo moya umfana mina uyazi ukuthi ubani okuvikela ukuthi ungasebenzi umama uthi uma wakho ngoba wena uthe uma ufika la eMaritzburg abazali bakho bawusani bakufundisa security usuyabuye uthena usulinde amaphepha akhe ePitoli kade amaphephani la umntana ngoba uncane hayi bathi ubani ongasebenza ebusuku ngeke uzusebenze vese angeke uzusebenze kodwa uzohlezi unayo imali yabhiya uzokunika hayi uzokunika khona la iyakhona izofika futhi hayi izofika uma akakade noma ethi uyapi uthi ngiyosebenza lento ukuthi athi uma wakho uyapi uthi kona ma uqinisele hayi uqinisele hayi uqinisele ngempela lento yomsebenzi uthola ukuthi umuntu womsebenzi awusheshe njengomuntu okuvusa induku because usuyathola ukuthi abantu abaningi abathenge umuntu okuvusa induku abantu abangenayo imali kodwa kumele ihlazo lasebusuthi ngakalimele ihlazo lamakoti laba abathiwa abahambe bothola into ezobaholela uthenga umuthi ozowenza into ezogcina iholela akayifuni abayifuni nje lokwangempela kanti uyazi ngeke ngabona enye into babudokotela uyabona uma ungasebenzi uma kuthiwa kuyahlatshwa ziyawushaya kuzohlatshwa inkomo nezimbuzi wena uma ungasebenzi uhlinza nabazukulu awuhlinzi nabafana babafowenu bayasebenza sebeyasebenza uma usebenza awuhlinzi ngoba phela ngithi umuntu osebenza 2 years kuqala ukuhlinzwa ngo4 uyehla uLesihlanu wena nje obungasebenzi nje bowuvela ukhona ngithi ngalesikhathi zilandwa lapha engadini nalapha entabeni lezi ezizohlatshwa zilandwa abazukulu ngoba abafana bayafunda bese laba abanye ngasebebadala bayasebenza laba abazofika ngo8 ebusuku bafikela umsebenzi bayasebenza abafana babafowenu wena uhlale nabazukulu vele bebebuya esikoleni noLesihlanu basheshe baboye kwathiwa vele nangi nomkhulu khona kodwa umuntu ozohlinza zonke lembuzo wena bazokubambela ya leyanto omkhulu inalo kuba ihlazo yabona nje lelokushini ukubekela nje umuntu eselokushini khona ezo understand uma sokoshisa inyama sihamba siwu3 mase bethi thatha uThibzo lapha angasali wabakenza into sure Tandani correct wenzani athe fakho umsasithi spin shinta yenza lapha uhleli phezulu kwesitamkoko xatha phansi jikjele emotweni avula isicapha angeke ungakwazi ukuhlala uyisumkhulu manje wena angena vala isicapha ziye khipha lahla ugwali usaqhubeka usapha wade ubhema athi sashaya amabi nawo khona futhi akazi ugwayimulo indlela onzima ngayo awulahle ziye athi khamba kanjani abahlanganisa ekhanda ogundile ngani ngishawa into encane hayi ubuya ufuna ubuso ugundile ngajabula amarazi ukuthi uyashwika okosinyama into eqala enzekayo ikhula box lela ngemuva ehla naye ehla naye awuyabuza wehla ungaphethe lutho kade akafika ngaphethe lutho kodwa kuthiwa wehla ungaphethe lutho kuvula nje la athi uthi uyabaleka kuthiwa azathathe ikhula box ayithatha ikhula box kuthiwa ayibeke lapha yana ayibeke lapha izothatha amakemsho omathathu bawu4 thatha omathathu athatha amakemsho abambali vele phela akahambi nabo uthatha ikhula box ayijikjela lapha khona lapha fika bathenga ama ice awajikjela futhi emva lokho low busy lapha accounteni uthenga inyama sebevula amakemshe na usehlele ikemshe uthenga inyama uyambiza usethakeza azothatha lenyama le sebomtshengisa la uzokosa khona awu3 la amakemshe njoba na usevule yakho usehlele kuyona ukhona ongekho othengayo then usehlele kuyona uma iphuma lo nenyama bambiza bamnika isithebo bamtshengisa kosa lapha uma ebuya oma kanje bazi abadle lo bethemba uyabuza ohlala la akusehleli umuntu phela la manje sebeyadlala vela abe3 kosiwe inyama la uma ebuya uyayiqopha ayibalwa ingane efika nayo uthi iphelele
Mebuya nje uyayiqoba iyadliwa inyama udle emile. Uyaqoqa udle emile. Akasebenzi lo muntu la. Akasebenzi lo. Udla emile. Qeda lana uhambisa isithebe nombese uzobuya noshintshi deposit ka kombese 20 kuthiwa athenga ugwayi lo mali. Aziyaya kuyena uright kakhulu. Futhi kungenzeka abuye ngenyawo yena ngoba phela iseduze ngathi nasiya. Cha phela sile thina. Oh. Besizokose inyama samthatha. Sesingano mingalaphi. Siyaqhubeka. Yena sekuthi nje uthenga imali uzawu3 la uthi kanje. Right. Uthe futhi kusho yena wathi right. Ngoba sithe thina isilindela ngoba mesibuyele singadlula sikuthatha. Wathi ningathi hayi kosha u5 sebesiqedile. Athi hawo ngoba kade ngifikile. Kuphelile ngisho ukuthi lento ongasebenza abantu abakayibuke nje. Abayibheke ngenye indlela abadokotela ngempela sukhiphe lo muthi ngoba siyabona kuyomasheke kuyanakala nje. Kunzima kakhulu ukuphila ungasebenzi. Kodwa abantu abalokhu bengayinaki njoba sike sayithinda naleya ukuthi ugcina uma wakhe kukhulumela ethi uzayosebenza kanjani. Kodwa imali yobhi uzoyithola kuyena futhi. Uzoyithola kuyena. Siqala ngoJune ukhulumile ngomuntu wesibuko kakhulu. Kade use discount yakhona manje so 1600. Yini ongayitshela abantu kuAugust? Ngomuntu wesibuko ikhonto sayikhumbula encane noma siwakhohlwa yonke lento. Encane nje sayikhumbula. Ngomuntu wesibuko ngeke baba udokotela umuntu wesibuko umuntu okhulumayo ukhuluma indaba zonke uyakembula ekhaya ke nje wona khiye mawusebenzise kahle uyazi ukuthi ekhaya umukhiye obuza ukubona yonke into ngoba ukuxoxela sonke isitho sasekhaya ngoba uthinta nje ukuvulela incwadi zasekhaya ubone sekuhamba kanjani kuze kuvele kovela nokuthi izinto zintshontsheka kanjani ekhaya bazithathe kanjani izinto zakho kube kwena ukuthi wenze njani kwi-gambling nje bayawuyena abantu umnandi kakhulu kwi-gambling lo muthi lo right njoba sekuvulwe nesizini nje abantu abazothatha umuntu wesibuko u1600 saphuma kudala ku-special dokotela saphuma kudala ku-special uzobuza umuntu ukuthi uke wakhuluma ngomuthi wamasela ukhona okwangifonela naye ngibuza ukuthi lo muntu kababa uMavuso wamasela ngamsiza yolahlekelwe ifoni ibise charge kodwa abantu abayithethe basendlini kanti le phone besanda ukuthenga nje kaphepha 1600 angamsiza yini ukuthi ambuyisele ungaphendula kanjani lapho hayi bawudokotela lo uzofica seyikhona ifoni endlini lo phone uzokunika malini yena awuzokunaza 1.6 phela 1600 umuntu wesibuko ngisho ukuthi ulahlekelwe ke ngifuna singene kulo amasela uthi ifoni uyithengile usanda uyithenga ngaphepha bese screen saver bese manzi imalini ongambuyisela ngayo phela noma ngathiwa silandana u7000 mayilahlekile cha ukuthi uyasho ukuthi biyintshe beyintshe u2000 bu1600 ifoni yakhe yintsha akaletho 7 la mayethatha lo muthi lo njoba kuzobuya le phone kuzobuya nokuningi kakhulu hayi ukuthi kuzolandwa le phone kuphela kuzobuya nemoto imoto eyayintshontshiwe manje u100000 7000 angabuyele le phone yakhe elahlekile phinde kubuye nemoto ayithenga 100000 asingakweqi lokwemoto inkomo u15000 kwalahleka 10 ngalo wanyaka kuphinde kwalahleka 5 u15000 inkomo uzothatha lo muthi lo ngo7000 uyazi lento ifana nani ifana nokuxabana nomuntu eGoli okade umvakashela ukuthi uyafika la eThekwini ihole lakhe ivuliwe yangasavala u500 bukhona wokho uma usemakhaya eMatatiyela uyayibona imali yakhe yashoda la yikho le makisela uhloza lo ugibela ibhasi uthi uyilanda athi hayi ngincama uyilande uthi ngifale ebank athi ngihlaka lapha nama bank mina ngithi uyangithuka ngathi ungithuka ngibe ngije kwa bank athi ngacama uyilanda ngicama uyilande uvela ugibele into efanayo ke le ngenza ukuthi ba understand ukuthi besikhuluma ngomuthi wamasela sikhuluma ngani yabo awuzulahlekela amacici kade washiya ebathroom yeah umusi uthi
lamaciko usando wathenga ngo350 uyawafuna u7000 akushintshi u7000 nokuthi engithi ke sizokwenzela mina ngiyazenzela straight mina uzongibiza uthi angizokwenzela noma ngabe usemzini mkhulu faka upetrol uzongifakela upetrol kuzafike kwenze mina bese kubekela u3 days uzithathile uzozibuyisa zona kodwa niyahamba yena still uzosho noma uzozibuyisa kodwa akazi ukuthi ungavele ngizofa angizibuyisi uzozibuyisa egijima uzoqhamuka ejuluke emanzi afika sibeke hayi kanti ukufa into okudlala yini uzoqhamuka ejuluke emanzi afika sibeke yabo nje kade 3 days ngise India ngingagula ebusuku ngaze umzimba uvibrate ngathi nginempukane ngiyashona ngiyaphuka ngavuka kahlela ngezinqa ngathi ngeke lokufaka ufice lihleli hamba uphuza amanzi ashisa cabanga kuba le nto ibeyenzeka ngitshontshe inkomo zomuntu yabona bengizozidedela khona ebusuku okugcona zidle zibone zenza njani zibone kodwa kusalayo ufunakala zihambe zitholakala ufuna zitholakala engisho ukuthi hayi phela ukufa kuyona into okudlala akuyona into okudlala 3 days kodwa abantu masiyaqashuka ukubasiza ngomuthi wamasela imalini ukubanikeza nje umuntu wamasela abantu u7000 bese amfakela upetrol emefuna kuzokwenza mina uma ufika engekho ungakwazi ukufika engekho khona izingane khona unkosikazi uzokwazi ukwenza bekhona ukwenza kanjani mabe ngikunyazile nje uzosho ukuthi khona mama ekhaya khona undodana khona ndodakazi hayi ngizobenzela ngoba uzothola ukuthi ngiyayibuka le yanto ukuthi mhlawumbe umuntu ubhizi kakhulu emsayizini akuhambeki kodwa kuyamosheka ekhaya qinisile kwenzela ukuthi omunye uthi angizosebenza indoda ingekho hayi into uzosebenza indoda yini ngizosebenza indoda yini ngoba phela ngizosebenza umuzi wakhe uvela umuzi wakhe uyamosheka ufuna sulungise hayi lo sengafuna sala sethola nesibuko ungaloko kwenziwa into ezomisa angizafike ngimnikeze isibuko sa 1600 amese fakela lento amasela mase fakela lokho njani ngoba phela kwakuvala amasela ungabonanga nanomakhelwane leli imsola ukuthi utshontshe inkomo engakakutshontsheli wena yindaba ungavamisa ufaka ukuthi ekade ngitshela uyeke lo usolana naye kanti ngitshela umunye ethi kunobaba umfundisi wasechibini uhlangene namasela ngathi yathi ngiyayithanda leyo nto ngihambe ngisuka abantu engabazi uMabhena unomuthi wesibuko nokuvala amasela indaba ungayithathwa kule nto wazi ukuthi ngempela uyena kuyikona kodwa yena ngeke asangitshontshe umuntu lokwane ucabangela ukuthi uyena kanti akuyena umuntu ngoba wazi ukuthi ugangile nangu umuthi ukhona thatha umuthi wesibuko uzokukhombisa yonke leyo nto wawuyexwayile umuthi okhulisa induku awukho wathi into engento seyikhulumisa kakhulu usho nje ayakhulumisa uthi omunye Mabhena lento ngisheshe ngichame manje uzifazi uthi shasha chama kanti labo faza abachama ngani bona beze bedinga ukuthi kugcotshwe lento yabona uyangitshena umunye uthi yabona lento emkhathe nomfazi ngithi mina wongamtshena ngani uzolanda umuntu womthondo ngakutshena usele ngathi umakangani ozolanda uhathi lento iganga ngempela ngithi umakangani ngempela uthi ngithi kodwa ngithi ungakalali manje uthi ungawubona ngithi uthini umama uthi umama nawo ufuna wakhe ngamtshela ngathi ayikulungile akawuthole umama ngoba akawuthole umama akawuthole ngoba ufunakala isibumbu nje sigcwale kuze khona abaphethe inkinobho zebhantshi manje ngabo le inkinobho zebhantshi uzibheka nje ayi uthi ibheke vele iqhamuke phakathi uphathe yodwa ayisekho ke eseyinembobo kanti half bonge manje sixoyela phakathi nendawo kanti phela umuntu esifazana ufuna afathe ibonnet le VW le gobe kanje le kanje uyabona masinikeze kahle umuntu wesibombo wayithi uyenza njenganomthondo ayiyenyuka intaba yase Dubai hayi Dubai kuphela hayi Dubai odokotela akona phela iDubai ifuna ishef vele siyakutshena ayifuna ishef siyakutshena mase sesikunika phela ukuthi ngesikhathi usebenza ufuna wenze njani kwafanele ungene ungagijima phezulu kwezimali manje uzosuka ugijima phezulu kwehlathi hayi ifuna ishef uzoyibuka kahle futhi nokuthi inyakaza kanjani ufunakala ibona ngathi okay seyikanje manje ngoba manje mayinehlathi ngekubone lotho hayi ngekuzobona
Uyakhumbula it was May ukhuluma ngoSouth lona abantu abaxoshwa ngayilwane ekhaya. Yebo Dr. Khona into ngisho namhlanje ngawo. Ngiyafisa ukubakhumbuza abantu sinenkinga kakhulu abantu abafuni ukuyiqaphelisisa kahle lento ukuthi abantu bashawe into encane. Ingozi kakhulu leyanto leyana ngoba ekhaya egcekeni uyazi ukuthi kusukela ekseni kuze kushone ilanga kugcwele umchamo wezilwane ekhaya, kugcwele amasimbe ezilwane ekhaya. Ngoba uthi awubonakala ukuthi wena kholutho. Ayikho neyodwa into enyakazayo. Iyazala imbuzi. Alikhuli ichwane, libulawa izilwane. Iyamitha inkomo. Ilizali ithole. Life selikhona. Umuntu wesifazane uyakhulelwa siphuphuma isisu. Uyazi lento ikihluphe uthola ukuthi unabafana abawu2. Lo munye awusenahamba e-boarding school, lo munye vese isikole usiyeka ka6. Uveseke nje uyasiza la ekhaya. Futhi asemantombazana akanalo ulaka. Akamude. Mase asho usisi wakho athi hayi buma ngathi umalume wasibani unenkinga. Bambona ngeinduna eziphuma kuyena ukuthi ngathi unesichitho sesilwane. Noma ulalo isilwane nje uthanda ukuba yilesikhathi esiningi. Athi intombazana athi uyogeza toilet uzicapha sikhala ubhaka kanti ushaya indlwabu lapho lo. Ushaya indlwabu lo. Uyabona ke emakhaya ukuthi ukazi uhlala emakhaya wena. Isicaba zasemakhaya sinefantu kanje. Njengoba uhlela kanje ubhizi. Utshela umuntu osebenza ukuthi angakaphumi. Ajika manje nakamboni. Kunalezi azikhaya. Uyazi khona ezingaka nalo muntu. Uthathu ukuthi umethe ubona indololo ngiqhashi. Siyakhala uyazi ukuthi liyathi risk kangakanani udokotela. Uyabona lesikhathi siyithi. Uyazi ukuthi ngoba la mathole semakhaya. Uyazi lesicapha siyawo. Leza izicapha zasematshete emakhaya siyanqikiswa. Asifana asidaba injinsi. Siyabeka usekhohliwe ukuthi lezi bantu siyanqikisa. Avuthele ke agwes vile siwe. Kunje pa. Engithi njengoba behleli lapha yabahle lapha ebhentsheni. Sebekuza ba. Isalo kwazi lapha sixhoza umbila. Ba ukelo kanje lapha babheka sejele. Vele silibha isifana. Simhlophe sonke isifana. Uzoku yazi njengoba kuvele sijabula kabi ke lezilwane la ekhaya. Izimbiwe insele nje izilwaneni ngoba zifuna yona leyanto. Lapha manje inkinga ushaya nje lento ubheke ngasesithi usiflathele isicapha lesi. Ibhluku eliphansi. Bathi maye siyafelelwa. Isalo kwazi seyitshela ukuthi kwazi osidunusela nje. Kanti udada ubebonile ukuthi lo muntu uyagqilaza la. Uyagqilaza. Mase esho ukuthi hayi mangeke sisukume lento lena. Lo muntu kalo baba umabheka. Uthe umabheka. Ay mhlawumbe ungamsiza ubani akechelwe ngawo aqunye nangawo isilwane lezi sinye. Ngoba ubudokotela sikhumbula. Yabona ushaya indlwabu ngo11. Une degree. Usho une degree. Kwavese ebusuku uzoyishaya vese. Mungathola ithuba emini uwedwa uyishaya futhi. Walithuba. Ukwehla ngamathu hayi bona amalekela phezulu elanga. Ishisa uyifuna la. Ngeke futhi ulala ungayenzanga. Uma egcwele la ekhaya yazi yaphi? Uyesiqoqweni. Makugcwele. Meke uthi uyafika khona enye igenge la lesiqoqweni uyadlula uyobheka esinye isiqoqo. Yasibona ilezilwane ezigcwele lapha ezichama zonke insuku ekhaya. Kwenzakalani manje? Lo sawuthi imalini? Lo sawuthi nje u1000 kuphela. Okay. Sikunikeza nje u1000 kuphela sikutshela uzafika usebenzise kanjani ekhaya. Ngoba kunengane eziqede umatric za graduate. Yizo lezi ezibona unobhuti wakhe enza le yanto. Azisebenzi zinabile zihlela zixhoza umbili. Zixhoza umbili. Lento yayiqalwe dala okhokho anikaze nize niyiclean nikhiphe izilwane ekhaya. Beniphasa nasesikoleni beniphusha. Usho lo manje usa professional idlwabu ishawa ngesiphi isandla left noma right? Angazi bakudala ngaze ngishaya le yanto. Angazi ukuthi sipho ngashaya. Angazi. Kodwa ubona ngezandla ziqonda umuzi uthi kanje esinye sihleze sithibile.
uyazi Uma eqhawula mse uyazi uthi wathi nomunye wathi ngeke uzuve nomuntu nomkhulu njenganomuntu oshaya idrum wathi kumekuseni ngo5 uyajima uyawujimisa ngo8 meqeda kuphuza itiye ubuyela khona endlini yakhe uyajima emini ngo12 uphatha ngezandla bayelala ubama ngezandla ngilaphe umfana ngeback to the sender 2500 angikwazi ke lokho ukuthi kwemalini uthi beyishaya 8 times a day uthi ithuba elincane nje yabo kade pheleza intombi yakhe oyibeke estopini uyabuya uthi hayi uthi uyabuya gijima ngoba uyeza ukuthi manje kitaza inkinobho manje seyimnandi okudlula intombi uthi mebuya isicapho sithi kanje akasishudi awuthi kabili uva senamathi uthi besene ngiye ngithi uva senamathi uthi akuyashesha wakudokotela kuyashesha uthi ubeya 8 times ngosuku yebo dotela intombi yakade ihambisa manje oyibeka uthi uyesegijima isicapha akazoshuda waqala ke yaphela engisho lento endlwabo isilwane yebo isilwane kodwa ifona uthi ngo 1200 ikhona into ongenza ngayo 1000 rand toss out 1000 yeah rand 1000 dotela ya abantu abasizakala abantu abawuthathe ya ngoba ngisho ukuthi abathatha mini back to the side back to size 2 it's almost 3 times high thathe nansi into cheap usawoti nje oso uwakhiwe ngalendlela wakhiwe ngayo ngoba nalabo ababethelayo bawuthatha kumina vele bahambe olapha imizi yabantu bawuthatha kumina vele maphela uthini usovalelisa khehle ngibonga kakhulu udokotela ukuthola ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngitshena abantu ngokuthi ngingabasiza kanjani ngicela ukuthi bonke abantu bangilandele bazongithola ngizobasiza ngalendlela engizobasiza ngayo ngale mithi nje le esikhulume ngayo bazongithola noma yinini ngibasize baba udokotela babesiza bawujabule mfana umhlenje khehle lo mlomo siyabonga